uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela abafundisi bonke, abafundisikazi, omama bonke abakhona, intombi nezinsizwa, nabantwana abancane, osishayela insimbi, nosiphathela uhlelo, nabadumisi egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. Lo mphambi kwenu uMathombi wakaMkhize, branchini yaseNewdini, phansi kobuholi basentabeni, phansi kamfundisi ubaba uDladla. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngizothula ubufakazi, buningi ubufakazi bami ngenxa yokusaba isikhathi. Ngizothatha lelobu obenzeke ngolwesithathu. Ngolwesithathu ngihambe ngaye edrobheni. Uma ngifike edrobheni siqondane nomunye umzalwane esikhonza naye eNewdini. Dadewethu ungekho la, usena wangubani. Uma sifika sihambe naye-ke ey'tolo la, sihambe sibheka nje engiyidingayo engenakho. Uma sifika kwesinye isitolo sithenga khona, angazi nalo yasisi ukuthi okwenza beze bekhulume ngendaba yokuswela indawo ngizothi ukuswela abefundisi abaneqiniso. Ebese akhulume lo sisi yena, ayi mina ngamane ngihlale phansi. Athi ababona nje baye emaphasikeni ke lapha abafuna lezi zinto. Hayi bese ngithi nayo impela siyakhona. Athi yena nikhonza kuphi? Nithi mina ibandla engilo. Athi yena yebo. Ngithi mina ngisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Athi ayangilazi lelo gama. Bese ngithi nayo igama nje lidumile ngoba ama branches maningi ngohlobo lwesimangaliso. Akukho la engaba ngithenga endaweni eyikhona elingekho khona. Athi yena nilaphi nendawo? Ngithi mina ngiseNewdini. Athi ukhonzele eNewdini? Ngithi naye. Ethi kodwa njengoba nihamba niyaphi? Ngithi mina siye Richards Bay. Ekhaya ke la kunesinza khona, ibandla phela lalasungulelwa khona. Abese bakhona umyusisi athi nayo ngoba laba bakhuluma ngegama lasentabeni, lelo gama ngathangqala ukulizwa, ngabe ngalizwa. Bese ngithi mina hayi nangofakazi ukuthi leli gama uyalazi. Ebese bekubona isikhathele thina abafundisi abamaqili, abafundisi abangafuni ukuphila ile kunjani impilo nje efuna uNkulunkulu. Ngithi mina yenjani leyo mpilo? Athi yena impilo nje ukuthi umuntu ashumayele ivangeli angabheke inzuzo kubantu. Ngithi mina engiyazi la ngikhona ngithezekile kanjani. Akukho nje la kungikhiphisa khona imali. Hayi bebuye beze kumina bethi hayi bosisi, awuyikhiphi imali? Ngithi ngizokhiphe yetekisi ukuthi ngiyahamba. Ayikho imali engiyoyikhiphela umfundisi mina. Akani umfundisi wena imali ukuthi cha, akakhokhele wethu umfundisi. Bathi hayi bosikhathela abafundisi abakhokhela. Ukhokha uzikhokhele ngisho imoto oyithenge ngemali yakho, uthi uyikhokhele leyo kunjani leyo monto yakho. Ayingathi mina yasikhokhile utho thina. Ikakhulukazi noma ngabe inkonzo izebuwe ngathi nawahambela ama-branches isonto nesonto, uthola ukuthi usuka la ngathi ake ngilinganise nendawo ekude ko-Cape Town, ngathi uthola usuka la uye eCape Town, kodwa akafuni lutho nakazofika khona. Ushumayela ivangeli nje elingafuni imali ngoba uNkulunkulu akambizile kade engayikholelwa. Ufike bathi nje ngegama lami ungagijimisi imali. Bathi hayi ngeke, siyafisa thina lelo vangeli. Ngathi hayi liseduze njengoba nina eGreat Town, ngihlele nje ngihlala ngimxhumanise lo mfundisi ophethe eGreat Town. Asemlude ukhona umfundisi. Bathi bona hayi ngeke ungamane sixhumanise. Bathi sikhathela abafundisi okhokhela noma kade ngikhonza kulo mfundisi phansi kwakhe kwebandla lakhe, kodwa mase ngifele umuntu udinga ngisho imali yokuthi futhi ngibezongcwabela umuntu. Hayi thina kwelethu ibandla uNkulunkulu akasibizele khona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Bazalwane ngaphuma ngizwe inhliziyo yami inokuthokoza ngathi ngelinye ilanga yingoba sengijabule kuyasho. Ngifika kubona umselela ngiyahamba sasa ngolesini. Ngathi ngisabuya nedili nami.
Jesu abalazi leli gama lokudaba seFilipi elivusa ngisho abantu abafile elisiza abantu elihlukanisa izinto esihamba namhlanje bazalwane sehlukanisile siphila umngcwele ukuhamba uyashumayela ngendlela okuthi uhamba ngayo azabuza omunye umuntu into beke kuwe azukholwaphi bazalwane ngiyabonga ubaba uNkulunkulu owasizeya uNkulunkulu baba owasizeya impilo ukuba nami ngibizelwe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngibonga nangoma umthalane bazalwane owangifaka nganganqaba isitha asanazi ukuthi nginqabe wangifaka ekhaya lezwi ukuze ngizengiphendukele ekutheni ngibe sentabeni yendlu kaJehova ngangihamba bazalwane ngihambela nje nami ngidavuza ngingazi ukuthi abantu bethu abantu umuntu uyakholwa kanti ukukholwa kwakhe kuyintengeko efile uJesu Kristu